Bafethu naba labantu laba bathe badinga usizo sozokuthi bakhala ngani. Sho ngiphethe bani? Uphethe umbombo. Hayi ngiphethe bani? Uphethe ustanela bafethu minenhle. Wena nje usasabli kama umbombo. Mfethu size ngelokhuza la. Oh. Sho bafethu no like ngifuna ngisize ngani? Ngelokhuza ngiyabhefa mfethu ngifuna nje amasoko sami kwesini isigoqa nje kanje. Oh hayi hayi Ngiyafuna yolanda amasokisi akhe. Oyilanda Omunye amasokisi. umjita ngisho. Like amasokisi kanjani mayela? Seningazi bafethu enzela amasokisi. Amasoko socks mfethu uspitsi loya. 160 uspitsi. 160 enhlotho. 16. Sho uhle kani mfethu. No happy. Wena mfethu maye ukhapheki like Ya ngikhaphela yolanda amasokisi akhe. oh niyakhapha nje. Ya ngikhaphela mina bafethu. Kodwa sofike shisa impama ukuthi kanjani. Hayi so bafethu nani izinto bathi bashisa impama makunjani kwasho kwacima so like asishoneni kuye ubani lo muntu lo? Bambiza uBig Zone. Bambiza Big Zoom. Why bambiza Big Zoom? Ey uzombona na mfethu unjani. Afile bafethu ashoneni khona afike yangithola. No bafethu nje umuntu lo phela vele khona ngayi. Ya bafethu uhlala ngazo. Afile. Asishoneni kuye filo. No bafethu ngifika kanjani njengoba manje ngizonisiza kanje. Ndoda sekukhuleka kancane bafethu ngoba lesigoqa sadelela futhi. Sadelela. Sadelela bafethu nomjita lo. Ushiya ihlathi le nje sifuna amasoko sami. Sazi umbobo. Ya. Ya bafethu. Siyosiqoqa ufuna amasoko sami. Wena bafethu usuke uhlangene. Wo. Kodwa manje sicela ukuthi simele ngayinja msingakhosi ukuba endlini abantu ayibona. Wena sama snacks ufuna Ufuna amasoko sami. amasokisi. Ima bafethu. Ngiphethe amasokisi khambani anishoni the story lesicale kanjani file ngoba amasokisi washo kwacima. Ugazi. Wathi ngimbambisa amasoko ezi. Sure, comele ngapha nje mama. Sineneni sowafakile. Yeah. Ngathi awalethe uthi uzowaletha. Oh. Akasawalethe. Wesigoqa ngicela amasoko sami. Mfethu. Lento ayisho mfethu qiniso vele ukuthi wona wakunika amasokisi washo kwacima. Lutho amasokisi angawazi. Sasijutene ngengezo, sasijutene ngengezo esikoleni. Maye ubafuna engawaphetha wakhe. Ubafu wathini uyamboleka lo. Maye lo angazi ke na umqondo wakho uqhamuke kanjani ukuthi wathathe lamasokisi. Ngoba samtshela ukuthi samboleka. Ngicela amasoko sami wesigoqa. Ungaze ngikhiphele umthizo wabami kuwo. Kanjani manje? Anginawo amasokisi madoda. Sakuninga nje amasokisi ashonile. Anginawo amasokisi madoda. Cha, bethu nomjita uzonginyanyisa Into ayenza ufusha ihlathi kanje ufuna amasoko sami. Wenzani? Hlangana ufuna amasoko sami mfowethu. Ngihlangana manje. Anginawo amasokisi enu. Athi nina Cha lo mjita anginawo. bethu senze isilima bethu senze njani? Angisazi ke the point manje senze kanjani bafethu ngoba Wena ndoda uthini wena bethu ngawo? Ngizokhiphela umthizo wabami kuwo. Bafethu ingezo washo kwacima bekunengezo yani. Bekunomdlalo phela ehlathi uhambo. Sure. Engenawo amasokisi. Wathi mboleka. Manje akasafuni ukwaletha. Mina anginawo amasokisi enu bafowethu. Cha wena mbombo nje uyahlupha wena. Angeke phela bethu njalo siyakulandelela sifuna amasokisi. Ubabuyisa nini ngempela? Singaze siyithathele thina beni ngenkani. Into abathi isokisi anginayo. Hayi mina bethu angifaka. Wendoda uyangibona manje ngifaka ugrey. Ngihlangana nabe. Ugazi fakuwa uhlangana naphi azokhiphela umthizo wabami kuwo. Hayibo. Ubambe kanje mfowethu. Ngicela amasoko sami. Hayibo. Amasokisi. Hayibo. Ngicela amasoko sami. Madoda. Anginawo amasokisi wenu. Manje senze njani ngoba siyakunika thina bethu? Hayi indaba kabani le ukuthi senze njani? Hayibo. Indaba kabani le? Hayibo. Indaba kabani le wenze? Wena mhlathi wena amasoko sami. Madoda anginawo amasokisi enu. Athi nina anginawo amasokisi. Athi nina. Yazi since sifikile la mfethu lo wathi amasokisi akanawo so angisanderstand ke manje senza kanjani. Awena anginawo amasokisi madoda. Manje simisa kanjani ngoba ngiyawadinga ngifuna ukwafaka kusasa. Ayizomjita lo. Angisazi ukuthi senze njani ke wensizwa zakithi. Kunganjani mhlawumbe siseko nambombo. Kanjani Transport wensizwa zakithi. No ayivumelekanga ke mfethu. Okay manje senze njani ngoba phela kade phela simlandela ngemuva. Nangiphoqa wensizwa zakithi. Ayikho into ozoyenza. Amasokisi akabani kahle kahle la. Awami. Wathenga malini njalo? 150 lapha espeed. Amasokisi ba Espeed. Ayi 160. 160 kahle kahle. so mfethu yena unithathele 160. Awucabanga bethu. Esimanje yami naso esgeni washanga nesiclip. Buka bona bakhala ngo160 mina bangishashela i.5. Ini khotman I.5.
ayikahle i.5 le kahle ugangathi 5 lele njena ekahle ugangathi lena awu ndoda lapha esportsini i.5 lami selihambile nje kanjalo nje gazi lami. i.5 lami ngicela amasokisi amasokisi ke mfethu ukhona uzothola 0.5 wakho lutho amasokisi nomadoda anginawo amasokisi bisa kanjani mfethu angisazi ukuthi ngizoyithini indaba lomjida lo manje mfethu bayakuphucile ke manje lesi team ngikele ngoba manje yabo ayobe ngikuthi abafethu kube njalo wethu onjalo masihlangana mfethu nje isho isokele ya kube njalo namanje phela namanje sizombamba ndo la ihlangana khona siyaphucana nakho kuhlanganisiwe manje namanje phela mase ningiphucele Ngeni phela thina mfethu mase ningiphucele la ihlangana khona siyaphucana mfethu awubambe namasokisi asukuma idati manje hayi bo inkinga bethu ukuthi ngigezele manje ngikupha manje manje wena mhlatshelo sho wena ndoda bethu sifuna amasokisi walamba hlangana funa amasokisi mfethu hayi bo ngiwa mina niyangiphuca njalo bethu amasokisi la Lomjida bethu niyangiphuca uyangibasela ngoba njalo siyambona njalo futhi mase sifuna amasokisi akawazi kodwa thina siyakhumbula angeke isho into siba uthuke sure angeke mfethu awu futhi niyangiphuca abafowethu cha lutho mfowethu sicela nje amasokisi mnomzane uyayiletha le nto noma niyangiphuca abafowethu okay sekunjalo hayi akube njalo wethu safethu into bafethu ngingakhohlwa phela into esize ngala ucitha amabhifu yabo izophela kanjani umjida engafuna ukukhipha mfethu izinto ngicela banika amasokisi wabo mfethu sebengiphucile nje nami okay kapana masingakunika uzowaletha azophinda abuye amasokisi nini hallo nikezana olungolesihlanu Olwesibili namhlanje. olesihlanu-ke ngiyamthembisa abafana bakithi amasokisi abe sekhona ya makungenjalo kumqimbi akube njalo yini umqinzi manje empi kanye Kube njalo ngofuna bothi. usuka idust njalo masihlangana mangiphetha kathini ngathi ukuthi ngasuka manje cha ngathi phela andazi asinqeni into engishilo ngiyaphinda futhi asinqeni phela namanje singayisusa wena mfethu uthembeni kahle kahle hawu mfethu ngithemba ubaba nami uthembe mina sithembene ngizelani nithembene vele yebo kunjalo lapho azazi ukuthi ngingakhona ukuyibhanqanisa zobabili no ngathi azigcwali wena ubani cha lo mjidi ubig zone oh wababiza big zulu njalo kodwa mina indoda enkulu njalo edla inyama omzulu ashaya impama kanjalo-ke mfowethu cha usukumdusa ngamasiko ngoba hawu lo mjidi ngathi kuphutha sicela nje sicela amasokisi mfowethu amasokisi aphinde kuwe umadoda naso kusho ukuthi uzothola mhla ebuya-ke ke uma ukuthi hlanu kunjalo komfowethu ngolesihlanu okay akunankinga akwenza mama snake njalo no silungisile ngikhampani njazami hayi silungile cha ayikho into elungile amasokisi ngolesihlanu Ayikho into elungile. amasokisi lesigcobo sami sebuya cha Sure. futhi ayikho awu kodwa lo majala ma snake eh wafika khathi wena mfethu wena mfethu umthetho wakho awusile ngempela wena awaletha amasokisi noma wenzani Lo mjida lona. amasokisi hayi bo umadoda nganginga amasokisi engizophinde niwathole noma nifuna ukuzwa njani umadoda kade kunini mfethu sithi sizocela ufuna ukuzwa njani okay kunini umadoda? sizocela umadoda nifuna ukuzwa njani kunini sizocela hayi bo umadoda nifuna ukuzwa njani Khotman Khotman wo ikahle kahleni wo bafethu wo nenzani manje mafethu ufuna amasokisi sizama ukulungisa inkinga khona bayekele khona bayekele yabo bathatha wo uzomnika khona ngeke nawe mfethu ngeke nika amasokisi yabona mfethu kukakhala ke manje yakhala manje gogo abafethu yini manje into eniyenzayo bafethu ayingasho sesilungisile manje ngizongene mfethu bafethu ninkela kanjani manje kodwa phela wena mfethu bekumele sumshaya umjida wena usuyagoza khuzelana mfethu nibashayelana hayi bona Mani, ukhuzelana. mfethu ngilimazane la nabantu abantu bephendula inyongo njena uze ngenze njani abantu bephendula inyongo ngabe mfethu niliselani le ngoba mfethu nangoyasho ukuthi kasho kaqina uzomgama asukisi phela mfethu angathi lo sikhuluma into eyodwa kaningi hlani phela ekhanda umlomo wenza kancane hlani phela ekhanda manje mfethu ngikapela ngamazinga hayi bo mfowethu angisho nabo bafethu baphendula inyongo mina mangibatshela lokhu engibatshela khona
manje phela bethu asizophathwa kuwe thina ndoda asizophathwa kuwe Uyabona uyaqhubeka mfethu. ngisho nje lento njalo Ngizomeka. asolaka lento yena kodwa asizophathwa kuwe egcine siphuma esandleni ke lento yena umadoda nezwani awusengishile ukuthi bafutha amasokisi aphinda abuye okay but nesipho sami sophinde sibuye sena amasokisi ke ayophinda abuye amasokisi thola amabuye amasokisi akube njalo Ma isport nje amba sithatha lo. sophinde sibuye isport masokisi amasokisi nakho ukubeke straight foot azoke ngowami Ah siyabonga njalo mfethu. akube njalo ma Ya sicela bagama sokiswa. akube njalo madoda kodwa nawe phethe imbayikhozi uzothola ngelinye ilanga ungathi ha ngiyabonga mfethu Amafini ngenzeni manje? bekumele ungakhuzi bese ikhahlele le ntwana le Oh afile nje azamuzakala nifile soqeda le episode le yamthola. Yeah bafethu I think abafethu basizekele maka basizakalanga yebo leyo nto. Shoot manje amufile kanjani feel? Like No. Mocabanga like ngisizilo ngisizanga njalo. kona ngisizela inkinga nje ufike egcineni waphapha ngilamule Ngaphapha? ngilamleleni nami kodwa ngingamele lamule lapho baba sengamele lamule kumele sigcobe le ntwana le Manje nani senifukusha mina manje. phela nawe sikunene angithi uyaphapha singakuthinta manje kodwa asikho lapho siyabonga Afide nje azami sizobona ngepart 2 ayenzeke ukuthi ugazi samlanda for real ngoba uthi uzongikhafayida imanga ngiganga Friday nje buya kimi mina ningitshela ngithola ukuthi hayi akasiganga amasokisi yabo into njalo. siyabonga mfowethu Yeah nje azami ngibona sisibusi sakho nje. Sure ngiyabonga bafethu. Yeah bafethu that was the end of the episode. Don't forget to like and share, subscribe. Yeah bafethu nani nabona kwenzakalani eish masokisi ngapha nami umuntu ucishe wathola subscribe labo nani nenzani enhleke. Yeah, CCT first.